Eh, wo bashana, wo bashana. Kushubile kushubile wo bashana, ekaMkhwanazi zibhejile imehlobovu wo bashana. Abakadlodlo baphenduka idlamlilo wo bashana, ababambeki emalangeni wo bashana. Eh wo bashana. Saqhuma isibhamu wo bashana Dabuka umswane endodeni kwashuba obashana. Abakadlodlo obashana bebhinca omfishane bahlaba beyingovolo obashana bethungatha imkhulukudu eyingozi obashana eyabulala abantu eNanda obashana. Abakadlodlo obashana bathe bayivala imoto yabasolo obashana koMlazi. Aspina kabili zaspina kathathu lezi zemkhulukuthu wobashana zakhwela indlela wobashana zadla phansi wobashana. Shona phansi ivumbuka wobashana ziyokhola iM4 wobashana kushubile wobashana. Kwasho ukuthi wobashana abakasidlodlo bayijwayele lento ekuthiwa uhigh chase wobashana. Hey womshana ithe bayifika ko M4 womshana shintsha amagiya lezi zakadlodlo za add ama high gear yabalanda fresh imoto yamaphoyisa wobashana ilanda imoto eyigebengu Whoop whoop isipina phambi kwabo obashana ivi ivundla ivimba imkhulukudu kushubile obashane obashana Kwasho ukuthi wobashana inyanga yemgulukudu yaseBhambayi wobashana. Yathi kule mgulukudu hey nina amaphoyisa ngeke anenze lutho menvimva awon anowanquma ngesibhamu ushube hey wobashana. Sakhosha lezi mgulukudu wobashana. Sethi nje abanquma bakasidlodlo obashana zathatha ikhava lezi zakasidlodlo obashana. Kwasho ukuthi mkhulukuthi ayibuzanga elangeni obashana abakasidlodlo bhodla umlilo ezinsukwini abazwile banquma kwasani ubashana sakhavana ezakasidlodlo ubashana zashaya itumbling zagcwala kuyona imkhulukuthu ubashana hayi Kwasuka ukushisa wobashana ko M4 highway wobashana. Yasho lonto wobashana yashinqa ibhobho yashinto lonje. Abakadlodlo wobashana baphula amakhanda emkhulukudu awu4. Kwaqhosha ishobe emadodeni wobashana lalilalela amazolo kwashuba wobashana wobashana. Bathi crime doesn't pay ubashana akukho ukubambisana ezweni isazo sholonto ubashana hey lo Joe Plarm Thuqa.